Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenziwa khona le Mzansi, uthanda subscribe le channel and phinde uclick ibell for ama notification. So namhlanje sibe sikhuluma lapha The Wife series yak Showmax and series based encwadini. The Wife yesibonile South Africa impela ithozele kakhulu lezi nyanga nje idlule ibi trend even namanje isa trenda. The Wife about Zulu Brothers abenza ubugebengu and iphinde futhi bengayi lapha na uHlomi. Season 1 bakhipha ama episode awu40 and even season 2 abantu abaningi belindele bazokhipha ama episode awu40 kodwa ke this time basiphoxile season 2 bakhipha ama episode awu36 and nabantu baphoxile ukuthi kuzokwenza ngalendlela okwenze ngakhona. The Wife yayazi update umuntu ukuthi ahlahle kuzokwenzakalani ku season 2 abazi basho lutho ngama episode. Abantu namhlanje ngoba the Thursday kade belindele impela ukuthi bazovuka ekseni bebulela ama episode awu4 la ashodayo. Hayi bathe abantu babevuka impela namhlanje ekseni bashaya ibhomu lutho ama episode. If uyibukile episode yokugcina on episode 36 wabona the way yayidlala ngakhona the way yaqala ngakhona wakukhombisa khona ukuthi ngathi episode yokugcina u season 2. So manje which means kahle vele The Wife sezosikhethe ku season 3 kodwa ke abantu abaningi bacomplainile because bathe why The Wife ngas update angisahle zikhiphani wabe ngashonga ukuthi ahlahle ku season 2 uzogcina ku lapha episode 36 nje manje abantu ke basale impela basale dengwane bekhala bethi hayibo badlala ngathi labantu wabe ngashonga ukuthi ahlahle inangu season 2 uzophela episode 36. Zamile na twenze research check thathahle u season 3 uzanini abakayikhiphi idate yawo season 3 kodwa bashila impela ukuthi thathahle u season 3 uyeza wayo The Wife. So manje uma umthando wayo The Wife khuleka nje relaxa The Wife izobuya because abantu abaningi nje manje bakwatile bathukuthele nje impela le ndaba ebabhorile bevuka ekseni bengayitholi The Wife. Bengifuna nje uku-update ngale ndaba cethwa ngakhohlwa ukuthi like le video ngithi ke nje danke ngiyabonga.